ngoma mncane noma mkhulu ngizile uma nje nibizwa ngomalume yaze yawunandi indlela elibizana ngayo sitade wethu njengoba wazi ukuthi sikhona sikhuluma udaba olubalulekile lomuzwa wasekhaya kwaLuthuli nesifisa ukuthi kundlaleleke isithombe nje esihle nesiphelele nabantu bacaciseleke ukuthi kwenzakalani njengoba sibonile kuphucuka umuzi wasekhaya kini social media yonke lento leyo so abantu abaningi bayabuza ziphi ingane zakhe so nikhona-ke nizingane zakhe so wena uhlala ngakiphi nendawo? Mina ngihlala eMpumalanga. Okay. Abanye la ngikhona e-Volkswagen, abanye bathi kuse-Volkswagen, abanye bathi kuse-Vogros. But it's actually Volkswagen. Okay. Ngakubuza lo mbuzo uzalwa uMasipamani, uzalwa uyena mfama? Uzalwa uMahlatshwayo. uMahlatshwayo. Alright. Sizandile. Umuzi wasekhaya ubonakala uphucuka on social media so siyafisa nawe ukuzwa uvo lwakhe ongakwazi ukudlala noma ukubeka emphakathini ngoba sechazile nosithe ukuthi kahle kahle ikhona yona i-challenge ekhona kodwa nina njengabantwana nikhona izinto eniyibonayo kodwa kwesesikhathi ninqindeka manje ukuthi ningayilungisa kanjani? Yabona nje futhi kuningi njengoba usithe ichaza vele zikhona iy'ngqinamba ey'nkulu ey'findayo futhi especially kithi ngoba siyingane ngoba sometimes nokuthi yabona nje ekuqaleni bethi babeqeda ukufona sithi sizama ukubeka kodwa kuwele like you know it would fall on deaf ears singafinyeleli la sicela ukuthi kufinyelele khona bingasizwa kahle ukuthi sithini yabo bekuba ngathi sabantwana abangalaleli yabo ngathi mhlawumbe sizothatha izinto la kanti cha asizange ukuzothatha thina siyazi ukuthi kusekhaya laphaya so wonke umuntu unelungelo lokuthi angene ekhaya ubaba thina wasitshela lokho wathi umuntu ofuna ukubuya ekhaya uyoyibuyela ekhaya ngesikhathi afuna ukubuya ngasekhaya but izinto azenzekanga ngaleyo ndlela gcine sesabantu ababi sabona ukuthi okay fine asithi ukadedela sibashiye ubone ukuthi kuzowenzakalani because ubaba kanawo umuzi oyi-1 nemizi eyi-2 even eJoburg is got a house eJoburg eFosloras nakhona futhi kuney'ngqinamba zakhona because khona abanye bethu abakhiyelwa mabaye laphayana so uyabona ukuthi into ekanjani. Yes. Yes, so uthanda ukusinda and abantu abaka-understandi lokho nokunye ukuthi thina kuney'mali esiyitholile asikatholi even i-R2 yama-R2 ey'mpini zikababa thina. Enayithola ekababa emva kokushona kababa? Nothing ayikho into esake sayithola ekababa akukho nje singakukhomba ukuthi okay naku-ke lokhu sakuthatha into kababa mhlawumbe akukho. Even nasenkampanini ngicabanga ukuthi uthole ngaphansi kwayigalo. Yes, igalo ayikaze. Yes, even egalo akaze sithole next. Kodwa nje esiye sakudiscover khona abanye abaney'ncwadi abakhona ukuthi bathole lokhu abakutholayo sa-exclude-eka thina yabo. And manje angazi-ke ukuthi lapho njengoba si-exclude-ekile ukuthi kuzolasta isikhathi esingakanani ya-understand kodwa nje thina esayidini lethu njengey'ngane kababa akukho thina esike sakuthola. Okay, ngifuna siqonde ngqokulelo umama thina ukhona umama lo okhona njengamanje umama Mlambo i-communication yenu njengey'ngane zikababa uBhengumuzi ninonke naye ikanjani niya-communicate naye uya-communicate yena nani njengey'ngane? No, ayikho ngicela ukuphendula lapha ayikho and ngisho ukuthi uyazama ukukhuluma naye akafuni uyacacisa nje ukuthi akafuni ngisho ukuthi uthumela abantu athi abenza abafuna ukwenza angihlangani. Okay. Ukanjalo nje. Ubaba wayengenabo mhlawumbe abafowabo abalamana naye mhlawumbe umkhulu bomndeni abanye besilisa bakhona sengifuthi mhlawumbe emndenini okaLuthuli? Hayi bebekhona no anti nje basakhona bethi abawu-4 oyedwa uganile so obaba abancane bashona-ke badlula nabadala so kusho ukuthi sekusele labo anti abayisinabo abawu-4 awumkhulu nabo bebebakhona nabanye bebekhona uze kumoshaka nje bebekhona siya futhi kubona babikela udaba. Yes, ubike kulona udaba bekutshela ukuthi udayisa izinto zendoda yakhe. Basho njalo? Ya mina nje personal kwasho njalo kwakuye mina omunye umkhulu wakithi wangitshela ukuthi udayisa izinto zendoda yakhe.
Okay, mhlawumbe ukuze sizotekela uZandi Dlile esheshe ekhululeke. Sizandile, mhlawumbe khona okunye obungafisa ukucacisa noma ukukudlulisa ngoba iyaqhubeka le interview nodadewenu la uSnay. Mhlawumbe khona okunye obungafisa ukuthi ukukhanyise kakhulukazi emphakathini njengoba sekuphutshuke iy'ndaba ey'ningi kangaka ngoba abanye abantu baze bayicabanga ukuthi mhlawumbe shuthi ubaba wayenganaki, mhlawumbe ubaba kwakuwumuntu ongekho straight, zonke into njengalezo. So khona okunye ongafisa ukukhanyisa la Sizandile. Mina nje bengingathanda ukuthi ubaba usebenzile nozamile ukho konke waba ubaba kithi wasenzele kufanele asenzele khona noma amandla angafinyelelanga kokunye bekufanele ngabe kwenzile but ukuthi asinikeze indawo yokuthi okay nayi indawo kusekhaya ungenza noma abe yini usinikezile lokho kodwa ngendlela ekugcine sekwenzakala ngakhona kuye ngathi manje ubaba he's a failure wahlule ukucontrola isimo kanti nakwangezimo ezazingaphezulu kwakhe ekakwazi ukuthi ayicontrol ngoba ngithi siyazi ekhaya ukuthi kuba njani kuba khona laba abadala abasuke baphethe umuzi sokuthi-ke vele ngoba sihleli ngale ndlela esihleli ngayo akukhone azakaza khona ukuthi okunye azamthatha ulungise ngendlela ekufanele ukuthi iqonde ngakhona. No dadewethu ngicabanga ukuthi ngoba siyaqhubeka mhlawumbe uma kukhona okunye nakhona sikudingayo sizoqhubeka mhlawumbe sikuthinte. Siyabonga kakhulu namhlanje ngesikhathi sakho ma. Ngibonga mina futhi. Alright, noma kanjani amadodakazi.